Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunsibando kubingelelayo ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ngesikhathi nangosuku asipha lona. Muhle uyasithanda ngendlela emangalisayo. Bangcwele nginesicelo, ngohlala nginesicelo. Ivuliwe inamba le ebesisebenzisa kaWhatsApp u063 7755 162. Ngizokhumbula ukuthi ngikhulekile izolo, ngikhulekela ukufaka nenkonzo ngoba sesisele nenamba eyodwa u0609862865. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi ayivalwanga. Kwezivaliwe ke ezintathu bavule iyodwa u063 7755 162. Iyona eyimain futhi leyo namba ku Telegram. Ngakho ke ngiyacela njengamanje uma nawe ungaba secathulweni zami angikwazi ukuphendula uTelegram emafonini amathathu. Kahlehle futhi bengingakasho ukuthi ngicela ukuthi siqale sisebenzise uTelegram. Ngithe ngicela downloada uTelegram. Yebo ngishilo ngathi umuntu akathumele imessage athi ngicela ukungena ekhaya lezwi. Sesithola indlela elula, nginithumelele ilink ukuthi usebenzise ilink ekhaya lezwi ungene wena kuphi uvela uyingenele ngokwakho kwiTelegram. Ngakho ke ngiyacela zingenele kwiTelegram. Ngiyakholwa ukuthi uma ngiqeda la uNkulunkulu engikhumbuze ngizophinde ngifake futhi le link ezokwenza ukuthi ungene ngayo bese ungena egroupini ekwiTelegram. Kodwa ngiyacela singabhalelani ngeTelegram. Angaka-authorize umuntu. Njengamanje ngisenkingeni. Khona babhala kuTelegram, babhalele u060, babhalela abanye u064, abanye babhalela u063. Ngiyayibuzela-ke ngizokwenza njani mina-ke ngiphendule bani kuphi ngasiphi isikhathi. Ngakho-ke ngiyacela bonke abantu ababhalela u060 nababhalela u064 kwiTelegram bangabe besakwenza lokho ngoba ngeke asikho isikhathi sokuya kuTelegram kulawo. iTelegram sisebenzisa ku063 775 5162. Nalapho angisho ukuthi ngithumelelene ama-messages, ngiyacela ngizosho uma sengithi asiwathumele. Ake siqhubeke noWhatsApp. KuWhatsApp usebenzise yona lo 063 kuphela, hayi lezi ezinye. Ngilinde ukuthi abantu bangene bonke kwiTelegram. Njengamanje kuna 201 members kwiTelegram. Kanti siwu-5500 kuma-group kaWhatsApp. So makusangena u201 kusho ukuthi bancane kakhulu lapho bantu. Ngaphandle uma kuwukuthi laba sebengenile vele ibona abantu aba-active. Ibona abantu vele siyaphambili nabo ngoba ngiyazi vele akubona wonke u5500 olalelayo. Ngiyakwazi lokho. Abanye bayimutile igroup ukuthi ingakhulumi ithule. Basaba abantu ababafakayo ukuthi bathi baphumile. Ngakho ke ngiyakwazi lokho. Kodwa u201 ngicabanga ukuthi it's not a true reflection of what it is. Ngoma sithi sisemkhosini abantu abareport umkhosi beza ko700. Ngakho ke ngiyacela asireport masingena emkhosini. Angisho sifuna sireport, angaze ngisithathe report. Bengilinganisa ngalokho. So u201 mncane kabi. Mhlawumbe wena ufaka abantu awuba-check abantu bakho sebengeneleni kuTelegram. Ucheck nje abantu bakho wena ongenisa abantu sebengeneleni kuTelegram. Khona sizophuma kulo WhatsApp osinikiselayo. Mina sengifisa ukuphuma mina. Kodwa manje angikwazi ukuphuma ngabantu abawu200 ngoba mangena kuTelegram angisabuyeli kuWhatsApp. Hayi angisabuyeli sebengilokhuzile. Kanje manje nje lenye inamba u064 basenda imessage bathi ivuliwe kodwa ayivuleki.
futhi bakhuluma iphutha. Yabona amaphutha abo maningi kanjani. Manje-ke ake sibone uTelegram usizele nezinto ezintsha zawo, sibone amaphutha akhona sesikhona. Sibe sithandaza ukuthi ubaba uJali at go through or get through nale mqondo awunayo engqondweni yokuthi inkonzo zonke sizifake kwiwebsite yebandla entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa.org. Mase zilapho uya noma yinini uyoyidonsela inkonzo. Mina inkonzo ngizozifaka lapho, wena uhamba uzilanda khona. Lapho kasisadluli komunye umuntu, akekho ozositshela sivale, akekho ozositshela noma yini. So ke siphezulu kwalonto ke ubaba uJali esizana noKhoza, siyamkhola uNkulunkulu ukuthi kuzolunga. Ilapho ke okwenzakalayo. Okwamanje ngiyacela abantu ba-download uTelegram kodwa banga-communicate nami ngeTelegram. Ngiyacela. Namanje bengingakasho ukuthi akukhululekwe ku-063 kodwa ngicela ukuthi njengamanje siyeke ukusebenzisa lamanye amafoni, sisebenzise u-063. Bese-ke ngithi ngiyavula-ke njengamanje ukuthi ubufakazi nakho konke bazozivalela uma bephinda bezivalela. Ngiyacela zonke izinto zize ku-063 77 55162. Ubufakazi khona bebefakazile ngathi akabame ababulethe. Zonke nje izinto ake sithi zibuyela esimweni esifanele kodwa ku-063 kuphela. Othumele kwenye inamba akakubuyise lokho akuthumele kule, ngoba angizuba naso isikhathi sokuyofunda. Ngethemba kuyezwakala bazalwane, ngiyanicela impela kakhulu ngiyacela, ngiyanenga. Ukube ngiyakubona ngiphambi kwakho bengizoguqa ngamadolo ngicele nje ukuthi ngiyacela ngegama leNkosi uJesu Kristu, ngiyacela ngekuKristu, ake silalelaneni bazalwane. Ake sisebenziseni ku-063 zonke imfuno zenu nenazo asiye ku-063. Ke sisebenze nje kade sisebenza kodwa siqhubeke nokudownloada uTelegram. Nebancane kakhulu 201 iconsi elincane kama uqhathanisa no-5500. Ngiyabonga kakhulu, ngibona ukuthi-ke ake sikhuleke bese singena enkonzweni yethu. Already isikhathi sesihambile, sekuzophela u-8 minutes. uJesu Kristu inkosi. Baba, egameni likaJesu uNkulunkulu wethu onomusa, siyakubonga ukusigcina, ukusilonda. Siyabonga Nkosi kulo 3 days ebesikhulekela, u2 days wethu sekubonga ukuthi yona yodwa inamba isivuliwe. Siyabonga Nkosi, ngikhulekile izolo ngicela ukuthi nalebe ikhona u-060 ungavalwa, inkonzo ihambe, wakwenza Nkosi, kwenzeka. Siyabonga kakhulu. Siyacela ke Nkosi usize ubathinta abantu bamuve bangene kuTelegram. Ngiyakhuleka ngegama leNkosi uJesu Kristu ophilayo. Siyacela Nkosi ukuthi nomsebenzi wenceke yakho umfundisi uJali uhambe ngendlela efanele ukuba Nkosi kufinyelele kulokho okusenhlizweni yakhe esikholo ukuthi kube kuwena. Busisa-ke le nkonzo nabo bonke abalalele ngibanikela kuwe ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. Udumo lonke kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Asiqaleke inkonzo yethu ngokuthi sifunde kwabasePhilippi chapter 2, sofunda uverse 9 kuya kuverse 9 kuya kuverse 11. Kufundeka-ke kanje: ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu kwamagama onke, kuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nawabasemhlabeni nabangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu Yise. Izilimi zonke zivume. Bakithi, abaphika uKristu bayalwa naleli gama. Ngendlela abalwa ngayo khona sebegima phamagama abuhlungu, bathi umbhedo
ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Angazi ukuthi uyakholwa, wake wakholwa ngelinye ilanga umuntu okhuluma amagama njalo, umuntu othi umbhedo ukubiza igama lenkosi uJesu Kristu. Ayiwasho uJesu wathi ngekhathi zokugcina, sesikhathini sokugcina bazalwane. Hayi futhi uzwe kahle awudideki, nami ngeke ngacabanga ukuthi ngiyadideka ukuthi ngizwa kahleni. Hayi kunjalo nje, bathi liwumbhedo kodwa kusho umzalwane, hayi umzalwane kuphela. Abazalwane abame epulpiti bashumayele, bakhipha lento ngemlomo yabo. Sisenkingeni ezweni lakithi, sisenkingeni. Hlala kuJesu ungasuki, bambisisa lokho nakho ngoba isikhathi sihambile. Hayi izinto ziyashintsha. Sikhulekelaneni bazalwane, ekhaya lezwe sibambaneni, siyadingana ngendlela emangalisayo. Kuyoba buhlungu sesingena ezulwini usele wena. Hayi kuyoba buhlungu. Angifisi kusale namunye kulo 5500. Hayi angifisi mina. Angazi-ke wena noma uyafisa yini. Mina angifisi kube khona usala. Lethana abantu bafowethu, baletheni. Nithi babeletha okwamanje ngisabuka ukuthi asivaye egroupini, siqeda ukungena egroupini bese-ke bengena ku-Telegram. Asibaletha abantu uJesu Kristu inkosi. Silifundile-ke izwi, siyadlula kulona, siyalaphaya encwadini ukuyona esilidele la sikhona incwadi yabase-Efesu chapter 1 ekhuluma ngothando verse 15 and 16. Ngalokho-ke nami sengizwile ngokukholwa kini enkosini uJesu nothando kubo bonke abangcwele. Angiyeki ukubonga ngenxa yenu, nginikhumbula emikhulekweni yami. Sengizwile ngothando kwabangcwele. uNkulunkulu ayikho into ayithanda njengokuthi senze uthando kwabangcwele. Bazalwane, uNkulunkulu wethu uyathanda futhi uyafisa sinikeze abazalwane uthando. Yabona umzalwane ongathanda umzalwane wakhe usenkingeni. Sibhizi-ke nencwadi kaJakobe uchapter 2. Lesikhuluma khona ngemsebenzi. Esikhuluma ngokukholwa okungenayo imisebenzi nokukholwa okunemsebenzi. Bengitheke sizobheka uverse 25, kodwa ukuze siwubheke kahle, cela siqale kuverse 23. Jakobe chapter 2, James chapter 2 verse 23. Kwagcwaliseka umbhalo uthi kepha uAbraham wakholwa uNkulunkulu, kwabalelwa kuye ukuthi kungokulunga. Yindaba kwabalelwa kuye ukuthi kungokulunga, ngoba kwaba nezenzo, kwaba nezithelo. Awucabange ezwa izwi engekho okhulumayo kuthiwa phuma ezweni lakini, phuma ezihlotsheni zakho, uphume vele kukhuluma izwi out of the blue. Ungalilalela lelo zwi. Wakholwa uAbraham, yikho kuthiwa ungubaba wabakholwayo, kwabalelwa kuyena ukuthi ukulunga. Ngelinye ilanga liyafika futhi lelizwi, hambe yonikela ngendodana. Hayi mina angi-understand, ukukholwa enye into bazalwane ujulile. uAbraham wayicela le ndodana, wamnika uNkulunkulu. Same God, thatha le ndodana uhambe uyinikela. Ngiyacabanga mina ngangothi akuyena uNkulunkulu, uSathane lo uzongephuca into enginikezwe uNkulunkulu. Ngiya kanjani lapho? Kodwa uAbraham ngokukholwa wahamba, kanti uyavivinywa. Uzothi sethi uphakamisa inkembo yayifaka endodaneni yakhe lithi izwi, wo Abraham, sengibonile ukuthi uyangisaba, sengibonile ukuthi uyangithanda, sengibonile ukuthi uyakholwa. Bheka emva kwakho nansi inqama. Isimanga leso, ukholwa okuyikho, yikho kuthiwa ubaba wabakholwayo, ngoba wakholwa izwi likaNkulunkulu. Thina sihluleka ukukholwa izwi likaNkulunkulu elingafani naleli ngizothela Abraham liyathusa ngoba lavela aqhamuka nje endlebeni zakhe. Nanti iBhayibheli, siyalazi ukuthi iBhayibheli izwi likaNkulunkulu, kodwa asifuni ukulenza. Kwenziwa yini? Kwenziwa yini ngempela ungafuni ukwenza izwi likaNkulunkulu? Mntaka baba usenkingeni. Ngokolimi lwezwi lapha kuzenza usenyongweni ebabayo. Washo njalo uPetro, wathi usenyongweni ebabayo. Nami ngibona ukuthi usenyongweni ebabayo mntaka baba. Umuhlulo kwenza izwi likaNkulunkulu ulikhetha. uJesu sezobuya,
uzokwenza njani ngoba izwi liyindlela neqiniso. U-Abraham wakholwa, kuqhamuka izwi endlebeni zakhe out of the blue. And mangicabanga ngithatha ngami-ke mayikhuluma nami uNkulunkulu, angakhuluma nami ngezwi elikhulu kodwa lizwe mina ngedwa. So obviously no-Abraham wezwa yedwa, engikholwa ukuthi nalo lalelikhulu ngoba kuthiwa izwi likaNkulunkulu liduma njengomfula yamanzi. Wakholwa, wezwa. Uyakholwa wena na? Wenza kahle namadimoni akholwa thuthumele. Veza izithelo, veza imisebenzi yokukholwa kwakho. Kuzosiza lokho, veza imisebenzi yokukholwa kwakho. Lithi-ke u-Abraham wakholwa uNkulunkulu kwabalelwa kuye ukuthi kungukulunga. Ukukholwa kuyamlungisisa umuntu ngoba kuhamba nezenzo. Wabizwa ngokuthi umhlobo kaNkulunkulu, umhlobo kaNkulunkulu. Athi verse 24, niyabona ukuthi umuntu uyalungisiswa ngemisebenzi kungengokukholwa kuphela. Injani imisebenzi yakho? Awuliphoqi nje igama lenkosi, awuthuki ngomlomo wakho, awuhlebi ngomlomo wakho. Mhlawumbe uyahleba esikoleni, mhlawumbe uyahleba e-staff room, uyabazi obahlebayo, uyahleba e-nurses home, uyahleba esibhedlela. Njengoba kunomthetho othi isigulo somuntu si-private and confidential, bangaki abantu batshelayo ukuthi isigulo esiwusibani bani siphethwe yini? Bangaki ngempela? Kodwa wafunga. Bazalwane, asikekeni ukuhleba. Bayahleba abantu emsebenzini, bayantshontsha abantu emsebenzini. Ningi izinto abazintshontshayo emsebenzini. Ngisho nokudla kwe-feeding scheme, izinto zokuklina, izinto zokugqoka. Ziningi izinto, kuyantshontshwa. uSathane uphumile ubafake ngamakhanda abantu abayibiza ngabazalwane. Bayeba, bayantshontsha. Kufanele waqala usemncane utshontsha ushukela, utshontsha ukhondensa, awukazivumi leso sono. Thunya ungafuni. Uphika into oyenzile, uqamba amanga uthi awuyenzanga ngishaya ezinye izingane. Waqala nini? Usuyivumile lezo zono. Taka baba, bhuka ngikunika usuku nesikhathi ozongifonela ngaso, uvuma izono zakho. Ziyavunywa izono, uthola ukukhululeka. Kodwa ngifuna ukutshela ulayini mude ulayini, kodwa kungcono ukubamba ulayini okusekuphileni kunokungawubamba ulayini ngokuthi mude, ngoba wazi uhamba nini emhlabeni. Izembe libekiwe empandeni yemithi, ligawula omncane, ligawula omkhulu. Balekela ulaka lukaNkulunkulu luzayo. Selifikile, selusemome, balekela ulaka likaNkulunkulu. Uthi verse 25-ke, kanjalo-ke noRahabi isifebe wayingalungisiswa ngemisebenzi yini ezamukela izithunywa eziphumisa ngenye indlela na? Somkhumbula uRahabi, kwafika iy'nhloli zizohlola izwe zithunywa uJoshua. Zathi mayifika kusho ukuthi kunendlela ababebona ngayo, babona ukuthi le ndlu le eyowesifazane odayisa ngomzimba. Bangena khona, naye wabona ukuthi akuwona amadoda azothenga lawo, akuwona amadoda engidila nawo lawo. Wathatha wabagibelisa phezulu endlini, ngolimi lwanamhlanje wabafaka kusilingi, wabafihla. Bathe uma befika laba bendawo kuthiwa hayi baphi la madoda angene la, wathi awekho. Walungisiswa ngokuvikela abantwana bakwa-Israyeli, wabaphumisa ngenye indlela bahamba. Benza isivumelwano ukuthi uma sebebuya bezobhubhisa bayobona ngendwangu ebomvu elengewindini lakhe. Kuba uma esefikile umbhubhisi uyobona ngekhala ebomvu yegazi likaJesu, abesedlula ngakubhubhisa. Unayo wena ikhala yegazi likaJesu emzimbeni wakho? Unazi impawu zikaJesu athi umpostoli Paul, ngabe ngisakhathazwa umuntu kube emzimbeni wami ngithwele impawu zenkosi uJesu? Unazo wena? Liyabonakala igazi. Uyiphunga elinjani kuNkulunkulu? Ngoba simelwe sibe yiphunga lenkosi uJesu ngenxa yokugeza ngegazi lakhe. Uyiphunga elinjani kwabangakholwayo? Uyiphunga elinjani kwabakholwayo? uNkulunkulu akasize, akakusize, asisize sonke
ngoba uJesu seyabuya. Funa abuye akuthole ungekho ready, funa abuye akuthole ungalungele. Kwangathi uNkulunkulu wethu angakusiza, angisize nami, asisize sonke ekhaya lezwi, asisize sonke nasentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyacela ukuthi ngiguqe ngikhuleke. uJesu Kristu inkosi. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu nomusa, siyabonga izwi lakho, siyabonga ngakho konke. Siza abantwana bakho, busise lona loyo lalele nobukelayo ku-YouTube. NgoJesu Kristu inkosi yethu ngiyacela. uJesu Kristu inkosi. Amen. Baba uNsibande ovalelisayo, Baba uNsibande ovalelisayo, Ndlalifa izulu, ngithi uJesu Kristu inkosi.